Bantabami umuntu akancishwa amanzi, bantabami umuntu akancishwa amanzi. Wayifika kimi ubaba wakho kanje, ecela amanzi usangibona. Bantabami umuntu akancishwa amanzi, bantabami umuntu akancishwa amanzi. Wayifika kimi ubaba wakho kanje, ecela amanzi usangibona. Lelelelele nomfana wembiza, ethelelele nomfana ogezo. Yoniwe ingane yabantu ma, siqalile sibuye siqala. Nginibingelele sizwe sikaPhunga noMageba. Onibingelelayo uDaliswa kaNgubane kwaMaphumulo eMbetane le phansi kwamanzi amhlophe. Bafowethu, inhloso yami njengoba nginibingelela ukunethulela umsebenzi wami omusha engizonikhiphela wona, okuyi-album yami eney'ngoma eziwu-12. Kulezi ngoma eziwu-12 manganichazela abantu engisebenze nabo, ngisebenze noKhanyisani wakwaMagubane owaziwa ngokuthi uMdonso la kweley'nkondlo, okuyena ongishayela inkondlo kwenye yey'ngoma zami. Ngaphinde ngasebenza noDulasi wakaMagubane, indoda yesithembu. Okuyena-ke futhi engingasho ngithi umlungu wami engisebenze naye la emculweni isikhathi engingasho ngithi 7 years plus. Sisebenza nje njengomfana obemgidela, kwase kushaya lesi sikhathi sokuthi athi cha nawe mfana usungawukhipha wakho umsebenzi. Kwase kuba njalo njengoba sekunjalo bafowethu, njengoba nginithulela nje. Unjiniya engisebenze naye, ngisebenze noMcofozi. La ngisebenze noMcofozi okwabafana sekumbiza uMavetane phela manje. Ya uyena inkabi engisebenze naye, yaphinde futhi yangiproducer. Okuningi senokuthola naseyibongweni ukuthi ubani odlala intambo, ubani odlala iginci. Njengoba behlezi bechaza, nami ngeke ngayibeka obala indaba. Bafowethu, ngizothanda ukubonga kakhulu. Ngibonge kuqala nje. Ngisho ukuthi ngicela ukuthi umculo wami nujabulele, umsebenzi wami nujabulele, nuthakasele ngendlela njengoba nenza nakuza kwethu bonke. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngiyakhala ngokhalo lwakho, ngiyakhala ngokhalo lwakho, ngiyakhala ngokhalo lwakho, ngiyakhala ngokhalo lwakho. Ngizalela amadodana ungafoka umuzi wakho, ngizalela amadodana ungafoka umuzi wakho, ngizalela intombi singagcwala isibaya sakho, ngizalela intombi singagcwala isibaya sakho. Mina ngiyakhala ngokhalo lwakho, mina ngiyakhala ngokhalo lwakho, aluhle ukhalo lwakho, awufanele umendo, aluhle ukhalo lwakho, ufanele umendo. Awusuthi shala shala oh shala shala abanyodala Awusuthi shala shala oh shala shala abanyodala. Shala, oh shala shala, abanodala sewugezi dlala ngodiza. Awusithi shala shala, oh shala shala, abanodala sewugezi dlala ngodiza. Sewugezi dlala ngenkosi. Sewugezi uqephule. Awusithi shala shala, oh shala shala, abanodala sewugezi dlala ngodiza. Awusithi shala shala, oh shala shala, abanodala. Atikolo wasala umshelo milenendu maniyela kwafana. Atikolo wasala umshelo milenendu maniyela kwafana. Usesenda mahimo tulewota, usethumela mahimo tulewota, usesenda mahimo tulewota, usethumela mahimo tulewota, usesenda mahimo tulefacebook, usethumela mahimo tulewota. Uthi ungikhumbula umshelo wami lwamhlala ngiyekuvalo. Uthi ungikhumbula umshelo wami lwamhlala ngiyekuvalo. Ngikhumbule kanjani njengami njengamina waqoma bathatha, njengamina waqoma, njengamina ngasala ngamanje, njengami singumntwana. Uthi ungikhumbula umshelo wami lomhlaba ngiyekuvalo. Uthi ungikhumbula lomhlaba ngiyekuvalo. Ungikhumbule kanjani njengami usunene.